emabe sikhuluma ile ukuthi siyalungisa, sikhuluma kwi-perspective yokulungisa kuyo yonke into. We are not ama-experts alezo zinto suke uyicabanga, naziphila nje kuwonke umuntu, njengawonke umuntu siphila emhlabeni. So izinto masiyibuza siyi-question senze siyixoxe phela, sixoxe kahle, sibe ne-understanding izinto esingayi-understand, yabo. So ngiyafisa ukuthi engathi umlaleli namhlanje nangazonke insuku mesilalela silalele ngalelo hlelo lelo, nokuthi nathi silindele ukuthi sixoxe naye futhi enjalo. Sibonge kakhulu kuZoe Modiga, ungishayela mnandi mangabe sethi umdali. Izwakala ngenye indlela ngoba ivele ingene ingene ijule isibuyisele kuyona le topic namhlanje. Siyabonga futhi nakubhuti uThabo ukumbona. Hayi siyabonga, ngishilo ngathi yabona. Usho umdala uvumi nandi because nami kade ngifisa ukuthi noma sesiyiqala sikhuluma iphathi ethi njengoba uThabo seyindlale kanje sevele basinikeza u3 hours wonke wethu esohlalela kuona sikhulume kuona. Enkulu kunakonke ile ukuthi yini abuse. Umuntu uyazi ukuthi usey-abuse manje noma uzwa ngabantu ukuthi uyi-abuse, and he has just said it kumanje waphendula leyo nto because khona mhlambe ngazifaka siqale ka-first sichazele wena ukuthi uma sekuthiwa uyi-abuse usukwenza ngoba njengoba kunale element ethi awuboni. Ngiyathanda futhi Thabo mawuthinta the part where ukuthi umuntu azame ukuthi ulungise isimo kanti usenza worse, ngoba leyo nto isenza manje sibe kule debate esikuyona njengamanje ngezinto ezenzakalayo nabahlukumezi. Uthola ukuthi sesithi thina ube wrong usibani, who am I to say ube wrong ngingakaze ngizwe ukuthi lento iqalephi, because thina semajaji kodwa futhi amajaji asifuni ukwenza njengamajaji uqobo. Kufana nayo lento ukuthi thina amaKristu kodwa sifuni ukwenza njengoJesu uqobo. We understand because into ithi uma ngizoba ijaji, amajaji enze njani? Awabeki nama-facts la. Amajaji awabuzi yini, awanabo yini abashushisi asebenza nabo, awanawo nama-investigators asebenza nabo ukuze ba-question izinto esingakwazi uyi-question ngoba siza ngama-emotions ukuthi vele noma bekuthiwani-ke bengafanele ngishaye. But why are we not discussing the real thing? Yokuthi usukephi yabona enye into bathi ngenza ihaba bangithi mina nami ukuze ngikwazi ukudlula kule nto yokushawa kwami ngi-understand njengoba siyi-understand namanje ngazibuza mina ukuthi mina ngicontribute kangakanani. So abantu abaningi abanayo le nto yoku-understand ukuthi kahle kahle uma ufuna ukuphola entweni noma ufuna ukukhuluma ngento, have facts kuqala. Futhi mangafuni ukuba nama-facts wena uqobo uzoba nenkinga ngoba ngeke ukwazi uku-understanda lutho oluzayo, uyovala indlebe uthi bengafanele vele nje bengafanele uvala indlebe, then asisakwazi ukuba civil mina nawe masikhuluma, asisakwazi. Ngakho-ke bese sibonakale ngathi thina sithethelela abathize kanti asikhuluma iqiniso nje sisuka kuqala. Yayibona lento asikwazi ukuthi noma ngabe sizothi sikhuluma nge-abuse ubani oyikhuluma i-abuse, sikhuluma ngabantu le-abusers abantu angithi abantu le kusho into eyi-system le abuse abayenza. Usuvele wafika la bezofika khona yayilapho ngiqala kwi-animal farm ngoba it was a system of operation le elokhuze yayi-operating ilwane nazo zathi zifuna ukuphuma kule operation kule system. Kodwa manje azinayo yazi system, yasebenzisa system kamcindezeli futhi ukuthi ziphume kwincindezeli. Uma kade ngisakhuluma indaba ukuthi i-abuse i-system nje yabo. So mhlawumbe kwesisikhathi ke njengoba singavumelani ukuthi mhlawumbe ngempela umuntu uyayangazi ukuthi useya-abuse manje, but sicela ukukutshela namhlanje basithi asilungiseni nilibambe igama lohlelo, asilungiseni, asikujaji, asithini, but zama ukulungisa, sibonisane. Ukulungisa kubonala ngako lokuthi sikwazi ukuxoxisana. Una uvuma uyamkele nthi uyazi ngiyanizwa uzibone ivume. So uma ngabe lento umuntu eke wakhala yabo nothi inyembezi wakhala nje waseyifethi angithandi lento ayikho right, yazi ukuthi usuyi-abuse kulowo muntu because usuwenza into anjani angayithandi. Uma umuntu ekwakhala inyembezi abese mention igama lakho, then you have abused that person because wenze into angayithandi. Now I'm looking at indlela ke ekwenzeka ngayo, ngazi thina sifuni ngenkani ukuyiyeka into yokuhlukumezana. Njalo makufanele ngikhulume ngithi angiyithandi into bese uthi wena yini ongayithandi la.
yabo that is an abuse asikakafiki ku physical ukushayana sakhuluma lento angithandi I don't feel okay ngalento ikhulumayo ngalento yenzayo I'm not okay ngayo so bese uthena awuyini ecasulayo kulento ngoba that waqala wathi yini ecasulayo ngoba then you are an abuser futhi engayimisele ngokuyeka so awuyibambeke lento ukuthi uyakwenza yena ubala izikhawu utshelwa ukuthi yimbi lento angiyithandi wenze njani ngayo ukuze sikwazi ukuthi noma sikhuluma siqhubeka at least usukhulula umphefumulo wakho nawe wenza into ekuthiwa introspection because introspection iyo lesiwelisayo isilekelele kwezinye zezinto so uma ngabe nje kukhona umuntu awubali kangako wena utshelwa noma ekutshela noma abubani bithi umntwana wakho umuntu wakho ethi angithandi ibhlungu lento noma kwakhala umuntu ekhalisa ukuthi wena wenza ukuthize wangasho ukuthi but wakhala sekufanele wena inegama lakho lento then you are an abuser iqala lapho ke lento iabuse bafowethu akuyona ukuthi size siyashawa sikhuluma ngokushawa manje but nje iqala ekukhulumeni yabona so kusho ukuthi masibuza ukuthi who grooms an abuse bano ukhanda lama abusers so kusho umuntu onjengawe and then bese siyabuka ke sesibuka yonke indawo ukuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe ugrunywa ngoma wakho kodwa ubone lo thandana naye manje engazi ukuthi lento yakho uyayi understand kusho ukuthi wena ko understanda ukuthi le nhlamba nje biza kumina ibhlungu kanganani lona indaba ngibiza ibusu uyahlala qhubeke nangakusasa futhi yona impilo yakho lo iphilayo wena ugruma that abuser mina engamukelayo owamukelayo uhlale with that ngakusasa sekuyithini ilima yayoza lana wena senibamba nawo ucicane noma wena ningazange nayikhuluma lento ngoba seniyenze ya public awuzile kuthina mhlambe ke expose kulento noma whoever else umtshelile ngasekhaya noma abangani bakho noma uma noma ubani awusezi kubona uzobatshela ukuthi ayigayizini sesixoxe kanje nakuna wayamkela nje leyo nto wena lo groomer this abuse wena lo siphushela lento abuse ukuthi iqhubeke ingami guess what ke nisaqala nisa container amagama nisakwazi ukubamba amagama then it means yabo iyakhula manje izwe empameni because angithi manje awumazi lona awumazanga futhi oyinanga nethuba lokuthi umazi ukuthi uvelaphi mhlawumbe ake ngiyifocusise kuma relationships sesibadala because leyo obuncane ilula lapho ngoba esheshibonakala yabo so sesibadala manje ngenkathi usuya kanje usuyacabanga ukuthi mina ke nje mina ngakhula ngishawa yabo mina ngikhula ngishawa and kwasekhaya nje ngangishawa mina kangishawa nje so uma ngabe hayi ngoba ngamgangile but indlela ababazi ngayo ukuthi ingane iyakhuliswa ngokushawa because khona izinto nami ngiyibuka manje kungafanele ngishawele lento kodwa ngashawa kwakufanele umahla abakhulumi nama ngibuza ngizwe because thina we were not given a chance to explain kashawa nje uze ngimbibizane nje iyoqhuma uze ngibhande lento eseduzane abashayana ngayo so ithi into ke indlela ababazi ngayo manje sesiphila kulesi sikhathi samanje ukuthi kuyaxoxiswana so uma ngabe lo mntwana lo kade ngikhule ngishawa ngithi sengitshelile ukuthi angiyithandi lena nani usungizwile mina okusalayo into engizoyibona ukuthi angibuyise lento yamahla bayisiza indaba enduku ngithi kuthele ngempama angithi ngoba sengikhumbule ekhaya ukuthi kwakulunga nami ngangithula mangishawa uyabona ngangiyiyeka into base ngiyasaba so kusho kufanele kuze umuntu ayiyeke into engayithandi akasatshiswe yezela so angithi uyabona ngiqale kumamkela ngamhlalisa la ngiphinde ngamhlalisa la kimina esifubeni engitshela ukuthi ngiwukuthi yayizolana wangitshela amagama mina engazi ukuthi akuwona wami wangahamba kanjani ngangahamba ngangareporta ngangenza lutho yabona noma ngabe ke kuthiwa iqala lapho so isiza ke la ku social ukuthi akuzathule lo ngimdabule ngempama ngithi yabo mina njalo ngigruma iabuse mina lo ngikhulisa le abuse yabona so ayingabhekeki kakhulu kubazali futhi ayingabhekeki kakhulu kuphi kubazali yebo ikhona ngokubuka mhlambe okuningi ukuthi okwenziwa nje but abantu who are actually now sustaining into from ukuzalwa yithina ke mase samkela lezi inkulumo yabo now uma usufika la Thabo ekuthenini uthi
bengizama ukulungisa nayo ngiphatha lungisa kanjani ngilungisa bani kanjani engimazi kangakanani because khona into ezizongilungisa ngenduku kanti mina vele ke induku sengaba immune uyongishaya ngeke kuphele lutho uzozuboshwe wena ngithi yabo ngoba uzongishaya mina induku ayisazweli because ngashawa futhi ngathi nje into engizoyenza manje sengizombulala uyayizwa la Ubulala umuntu ngempela. uyabona kodwa mangabe angisesisuke kubaza siya ku relationship so ucabanga uzoshaya mina ke kade ngishawa kangaka ekhaya angengizwela ayikho into elungisa ngoba kwakona kwakube kusangicika ngakadili nako ukuthi engangishaweli nezinto engazazi so nami uzongishaya izothi nje ithi nje iphinde ivuke ayizokushintsha simo yayizwa la ngeke kushintshe simo kanti ena into ke question esifana sikhuluma ngethaba silungisa bani kanjani obani then it takes us back to ukuthi lo muntu osuthandana naye uyamazi yini because yonke into bafowethu iya ngokuthi uyamazi umuntu even esikoleni ngisafundela ubuthisha sasifundiswa ukuthi sinezingane eziningi ezihlukene so ama approach awafani eclassini nje nginengane ezu56 fanele ngiyigroup lezo ingane because ngeke ngize ngisebenzise approach eyodwa because laba khona ba slow khona bakanje khona basheshayo khona basheshe kubhoreka khona babamba manje yabo bangayidedela into babamba manje futhi mhlambe yabo ba busy yabo lengane njalo uthi usekuzwile and uyayibeka bese kuba khona laba abaphuzayo kube khona futhi ayifani nje age ayifani nezimo Into eshoyo nje ukuthi khona uphuma nasemndenini engafani. kuba izindeni engafani Emndenini abhizwayo uhlale saba. Exactly. Saba ngisho ukubuza. Exactly. Akasathola ukusizakala because usaba ukubuza. Angithi usatshisiwe. So leyo nto ke masikhuluma ngalento namhlanje imkhozi noma sixoxa nje ngiyacela uyibambe ukuthi umuthi uyalungisa. Ulungisa ngoba manje kuyaboshwa. So yini manje le ezofanele sixoxe thina abanye ke ama GBV activists because nathi siqala size ama activists sisusele kutheni siyibonile lento ironke. So let's make people aware ukuthi ironke kangakanani lento yokuhlukumezana. Asikhulumeli ukuthi abantu beshana kuphela ukuthi kuyazwela ngoba ibona abaningi abashawayo. Basikhulumela wonke umuntu sibheka wonke ama side. Nayi enye ke that is why we said abusers because nawe senze isimo sokuthi uzu-abuseke ngoba nawe wazi uhlelo oluthize lokuthi izinto zenziwa kanje mase kutshela lokuthi akezi kanti usake ungitshele leyo nto mina ngoba angithi yabo activate uyabona we are not condoning bazalana ningizwe kahle we are not condoning abuse but because we are talking about this it is time that we talk about it ukuthi nawe uyacondona ukuthi ushayeke yabo mina yabo into engicabanga ukuthi yayingishayisa ngikhuluma ku relationship engishayisa kakhulu lento yami yokungathuli kanti lo muntu ngiyamsaba yes musu kuvulela kanti ngeke uyibambe impi yayizona vulela kodwa uzoyibamba ime awuhambe futhi uhleli yayizona ngithe base enkulu kunako konke ukuthi nami ngoba vele sengiyazi ukuthi uyashaya so kusho ukuthi khona amagama kufanele manje kufanele ngibe strategic mina ukuze ngilungise lo because uma ngabe kuzoqala futhi manje ngithi mina ukuthi angithi yabothi ngeke athuke intombazana yabona noma ngiqale mhlambe ngizama ukuthi ngiphahlaza into ethize yakhe uzodinelwa lokho akasadinele ukuthi mina bengibuza ukuthi wrong kanganani yena ngoba ube wrong ngiqala udaba engicane ngizwe Ngeke indaba la. yayizona ube wrong sekufocuswa kule nize niboneke ukuthi lento eyenzakalayo namanje nento eyenzakalayo emhlabeni ukuthi iyashifta ifocus we need to be strategic because iyashifta ifocus uma ukuthi ngizolungisa mina ngo wrong nami yayizwa lona angikwazi ukuthi thabo sengimazi ukuthi lo uyicheater or uwenza into ethize engayithanda bese mina lento eshoba indaba enhle owangenza ngaqhama down unomphelo yokuthi awukwazi umuntu umbambe red ukuthi abantu bathi right mhlambe bengazi red handed asisho ukuthi right handed because both right handed ushenyile but mawuthi red handed like igazi liconsa ukuthi umbulele lo muntu i proof leyo oyibone wena bese uyambuza ukuthi wenzani la kanjani ubonile nje I mean yilezi umfica phezukwakhe ebhedeni wakho ubuzani benzani ngoba into ozoyithola la I defense uzobuzwa ngabuzwa mina wena bufunani la ngithi no ngabafica ngale embhedi but ngafica ukuthi how
Kithi mina nje ade ngivuka la ekseni kade kanje ubulandeni lana. Yabo usizwa lo mbuzo awudinwa angidinwa yini mina ukuthi uzongibuza leyo nto yabo ngisasho yena ngegama leyo nto sekusho gaga. Ayithi ngiyazi ukuthi bekulandela lapho ngaba ngiyamphoqa manje la uzongigibela ngesibhakela. Ngithe izelona so ukuhlala kwami le yaminyaka imini bengimnesa ngiyigruma lento ngayigrumenda kwabanye ngazi uma bekwenza noma bengenze ikhamba abanye bese beyitadishile ukuthi hayi umuntu onje nomtreat kanje so awulungisi wrong no right ngicela yonke lento bazalane siyikhulume sibuke amasayito ngoba siyandinga la ku WhatsApp ke siyishare because if we don't talk about this thing if we don't ask ama facts then it means nathi siyayiqhubeza lento and asikwazi ukuthi mangabe sibuza thina bese nezivala ukuthi noma ngabe kuthiwa ke bekunjalo bengafanele asifiki la siqale ekuthenini bekwenzakaleni then we decide yilento kwenzeka ngema families ukuthola ukuthi akusazwani emakhaya because ngithema ngikutshela mina ubani wezito ukuthi wangafuna ukulalela mina ukusuka kwayo wangambiza naloyo ngimbizile ngithe mina ungenza ukuthi ekhaya sesabazali angisabuza ukuthi ene lo kwenzekeni ningitshele kahle and then you weigh so if sizoba ama judge bafowethu sithatha ama side asothatha ama side with facts not nje ukuthi ngoba nakho ingane yami noma ngabe umfowethu ngisho ukuthi umfowethu mebulele bazongireportele yebo ngizomfaka endlini ngokuqala lokho umfaka endlini basho ukuthi ubulele bese sixoxa naye chaza ke indoda yabo awukwazi umdala ungaboni umqamba mangoqhuqha mina umfana sekhaya ngiyamazi mekhuluma ukuthi yabo manje futhi wasekhaya kuvela decide ukuthula abhekisa ikhanda phansi ayilapho sengazikhona ke yabo akaphinda ngiphendule kuthe ngiyazi okay iyenzile ke lento uyamazi lo muntu bese ke uya kulabo abanye uthola istory and then you balance things and then you keep a verdict so sikanjena ke manje ke ngoba sijaha ukuthi ungangibuza kanjani lento ungangibuza into ukuthi ayibuza into ukuthi ngoba lona uba nomnika igunya bathi mesifazane ngicela siye kuyikhuluma lento because sogcina singazanga singalungisanga agcine lo muntu ke engasasizakalanga because uma ngabe mina ngireport ukuthi I'm being abused kodwa ngireport ngendlela wrong or ngilungisa lento ngendlela wrong ngizogcina nganakekile yami ukuthi mina ngiya abuse manje kuzonakeke ukuthi wenzeleni kanjeni wena ubumthukelani kwangibukela amagama ubumthukelani wena yindaba ngoba uyamaje ukuthi uyabhaqabulana why wenze kanje ngoba futhi ena kanti uyamsaba umprovokile yabo sisifocus kulokho omoya uzodinwa atsene ngize improvoke bube nalelunga lokushaya isandla basayixoxe le ithi eqaleni ukwenzeleni ngoba uyamsaba yabo nokuthi ke ngihlaleke u10 years ngihlaleleni ayibuza mfana ngihlaleleni u10 years wento etsene ayikho lento umuntu enakwazi unibiza nitshela ukuthi ene hayi nobabili angazi kenze njani ngani wena ufuna ungene la ungayi remove from that situation yabona ngoba uyazi wena uthi hayi egcina ngisho wayikhulumela lento mawuthanda nje ukubuza izinto ufuna ukuba wedwa empilweni musa ukuzihlalisa endaweni obonayo ukuthi awuthandi wena iyakuhlukumeza lento musa ukuhlalela abuse for izinto ezisecheleni mhlawumbe ngidedele nawe cha elokuthi bazalwane makhosikazi whoever else is listening right now ukuthi le yokuthi ngifuna ukumgila bukweyizwe ayikusebenzeli wena qobo lwakho iyakulimaza wena because sekhona abantu abanjengathi aba-observer ababukayo nabaziyo ukuthi ena le ayizange ngisebenzele so sengihamba ngale ndlela ngempela manje so umuntu meseyenza ngithi mangimtshela ngeke le athi hayi ngeke uthola ukuthi ngempela wangisho ngicela ukuthi ngeke mina ngeke mina wewe mhlawumbe nini phela lalela ngeke alungise wena ngaleyo ndlela if you want ngempela ukuba above be strategic control your emotions cabangisisa before wenza lalela bathi sebebuya khona ukuze uyihlanganise zonke lezi zinto then une-ammunition esharp ingakho ke sizokufundisa the law of the universe isebenza kanje uyayizwa leyo because on a serious note and also lento undaba enhle meyisho guys wayisho mangisho mina manje ngiyahawulishwa mina mangithi ubuzani ayithi umfice nentombi nje lalela angithi wena uphansi ukhuluma nomuntu one trauma ngiyakuzwa akangizwa ngithi mina on serious masuhlala wedwa mkhozi uhleli wedwa ubuzani kwinto oyibonile
Ngoba uyibonile njengoba injalo. Yezwa into efanele uyenze manje eyokuthi wena ufila kanjani. Do you want to stay and fix this strategically or you want to stay fix this ngokubanga umsindo umlwise uzophela nomsindo kwena ngoba gcina nishayene nilimazene. You want out so sezofu i-decision yakho. Mina ngiye ngithi kuhle ukuthi uthi uhleli ne-abuser uhleli angisho abuser ukushaya kuphela ngisho nayo leyo ukuthi ukwazi umbamba nentombazane uthi afike nentombi phambi kwakho nothi akhulume nefoni phambi kwakho nani yonke leyo. So uma ngabe kuukuthi you decide ukuhlala ungahlaleli ukuthi ene ufuna ukumfixa the way ubumfixa ngayona before. Yeah. Trying futhi nakhona uyenze lento ibe into ehambisana nokukholwa Thabo nokuba umzalwane wokuthi ngiyalekelela because kusho ukuthi mina ngibhangqwe nalomuntu ngenxa ukuthi ene bengizofixa lento yakhe because obviously assignment yakho ukuhlangana nomuntu usave karma yakho nawo. Exactly. University lokusufaka okanye. Lapho. Thina sithatha kakhulu ngobusonto. Like as in something twisting and sisakhula leyo ndlela thini assignment before the walls of the church assignment yethu eyokuzolungisa izokunakekela eyokuzobheka indalo nemvelo kaNkulunkulu yayizwe esho usuyinwebile wayisho yonke mawuthi indalo nemvelo akukho nalo umuntu wakho ke lokuhluphayo naye uyiphatha vidalo ilento engisho ukuthi before uzuthunywe esontweni noma uthunywe asikhipha ama walls sithi sila Ngizonzani? sila uzokwenzani mangabe kuthi ena indalo iyakufail uNkulunkulu kunikeza iwisdom umdalo wezulu nomhlaba engisho nje ngathi uNkulunkulu ngithi umdalo wezulu nomhlaba iwisdom ula kuwe ngaphakathi yabo nje efuna ngoba sebenzisa wena nezandla ekufaka uyazi lento incane for you mina ngicela ngilungisele lo mntwana wami abuyele kumina ngoba manje ngenxa yobude bendlela uphumile endleleni so ngimdinga ela and wena ngimbeka la kuwena assignment usukwenza ngobudlapha kwenze kahle be strategic and God within you futhi yazi guys mina si ignorelani le party ethi ena lento ena uba na indlela kodwa bese kuba khona into ethi ena mhlawumbe Ewaqala athi mhlawumbe you are ignoring the God power within you. Yayizwa lento because fanele uthi mayikufika lento eqala kuthi ngibela phezulu kwayo. Yabo nayo ukuthi ene usenze kanje lo mphuma ke dlula kuyena content driver size siyajola noma khona umoya umngenile la okay when you above lo moya angithi so try and check it usafike lentombazana lona une weakness nje infidelity une weakness bakithi uyithandela isifazana lalilake ngoba wena awuyithandi into enomuntu othanda umuntu wesifazana or othanda wesilisa whichever way isikhuma wonke umuntu then you find a way to remove yourself. It's either uyamxoxela nixoxa kahle lento uyamtshela ukuthi umuntu ongalaleli ukuzwa uyambhalela leyo nto noma angayifunda manje but uzoyifunda ngelila and then remove yourself uthi mina sengila because I made a commitment ukuthi ene ngizohlala nawe uma ngabe ufuna ukuthinta wami umzimba uzowuthinta maseko sacred maseko kanje yeza lento njengamanje ngeke ukwazi ukungithinta asikwazi ukuba nefear phela manje ukuthi ene uhamba wayotapuna wazongcolisa mina so zibambe wena and involving the higher power it will help you a lot because uzo understand kwaye leyo power because you are praying you are cleansing yourself yona izokuvikela kuyo yonke lento yona izokuvikela wena ungabi novalo ukuthi lo uzokwenza uzokuvuma noma yakuvumeni the higher power that brought everything into existence ya bringa nawe iyona le phela efuna ukulungela lento so izoyenza indlela ukulungela ngilapho ke ngidlovu you are a spiritual being before the flesh wena umoya ahlaba sithathe ngokweBhayibheli ngamasibomu iBhayibheli lithi kwaphefumulela kuthiwa wena unganyakazi Nkosi yami kwathiwa kwenza ubumba kwathiwa walala qi kwangamuva lutho wase umoya kaNkulunkulu wangeniswa kuwe usho njalo bhala iBhayibheli yenza asithathe kanjalo ngamasibomu wase uphefumulela kusho ukuthi kahle mase siye emaqinisweni umdali ukuphi exactly operator ngawe uyenda lona manje yini le bese sithi ena uNkulunkulu bengekho wena bongekho noma uNkulunkulu bengekho kahle ngale nkathi kuthiwa waphefumulela kuwena wakufaka wasu uyabhikama uthini uyayiphikisa le nto ukuthi uNkulunkulu wena basuzombeka emafini nithini guys
awuzazi asilungise leyo party yokuthi mina I have the higher power, the spirit of God is within me. So kusho ukuthi ayikho into engangihlula, ayikho into engangihlupha, because the spirit of God is with me. I operate kwi higher level. Vele ngeba ngi-understand abantu. Yezwa musu ufuna understand abantu iflesh inyama. Okwi level efanayo nawo spiritually. Even nesimo les when usu connectile wanyuka kwi level. Lento iubala lento, guys. Let's control our emotions and think strategic. I think that is why ulula iyakwazi futhi ukukubopha uboshwe nje into ulimi nje eyithweni ngempela zomzimba ilona engathi cisho liphethe ngoba even izinto ezinegative yabo ngisho udla ilona liyakulekelela ugwini lenza yonke into into ezipositive oyikhulumayo ezikulethela good karma isuko limini ezinegative ezikulethela bad karma isuko limini nawe ke abuser othe mase ekushile lo muntu obuhleni naye kade exam ungazami kusebekutshela musa ke ukufuna ukuthi usamlandela manje uyothi asibuyelane cha useyisevile indaba yakhe wahluleka wena wakushiya usuzwa ngabanye wena ngolimi lwakho ke wena ungaya kuyena uxolisa ukuze ugezele karma ke ingasali nawo ungasali nalesithunzi nalelo goli ungayixolisa shintsha ke ngoba ke manje usubonile shintshela abanye ukuthi yabona ke wonke lo wrong ekade ngiwenza kuloya sengizokhokha ngogudi ke kulo futhi Thabo akubamba ukuthi nakuze kube goodest no akuzuba ngoba nayisafanele adlule kule parts as much as uzoyikoxolisa kodwa ikhona into kumina bazongicorrect abayazi kangcono ngiyazi uPL Madlamini bayazi kangcono no okay akaseyona ugoranga swami seku kusimanje isibambe oh right ibona bangayichaza ngcono kodwa ikhona into kumina ethi ukuthi uhambile oxolisa kuhle kodwa okutshalile usazokuvuna washo njalo baba uMbeki hayi Thabo esikakhohlisa hayi kancane izokushaya usu understand at least ukuthi this ukuthi I am serving into engiyisho ukuthi wena ilindele ukuthi mase kungishaya ke at least usu aware wenze njani let me say kanje ngalokho uqhubeka wena uthi uyokwenza good kulo avele enze lento wena kade yenza kuloyana sekufanele kuyibekezelele awuphumi ingani lento engiyishoyo ukuthi izokushaya ke ngithi manje uyabona ukuthi hawu wavele wayilento mina kade ngiyenza kodwa manje female version yami Sekuya le yanto ke ma ibekezelele ke yebo udinwa yini uzokhipha uzophuma ke kule kalma nawe ke isigwebo sakho kuNkulunkulu mawenza good uzoshesha incamule mhlawumbe uzombamba nomuntu uphume kanjalo hawu nomunye umuntu manje ayike mina usophume kanjalo ke kule kama umbambe red bakhona ongaphumeki cha nanokuthi wena enkathi ade kubamba bephuma yini Thabo abengaphumi hayi usuphume kanjani bephuma yini abantu I understand the guy hayi hlala umntana usangikhipha phela sengiya understand akakhifu wena sikhipha Thabo serve the sentence athi manje usekhulelisa yazi abangasala abalaleli last week uzomshiya lo ahambe afika naphambili kanti akayiqeda ukuseva ikarma yakhe uphinde kumphinde awushinje uma kade wenza ukuthiza wrong mase kwenziwa kuwena kubekezelele uhlale nako uphile futhi nako until izemi right no ithuni ihlale kahle ngicela ukumlalela asiphumi Thabo ungaze le yomuntu ayikazi ibukeke ngendlela yokuthi ekhaya emuva the genes yes akazi bayifune lapho bayibamba la bayibambe ngeBhayibheli kanti into esuke emuva khona kufana nobungoma indaba ungayibuki manje nobungoma ngithi kusuke kuumuntu wasekhaya ofuna ungena ku ispirit sakho ufuna ungena kuze umenzele like uqhubeke wenza dance lana kuningi yazwakala yakubhuthabo esewubhuti
Buthabo ngeke guysini mhlawumbe fanele sigcizelele siyifake le ukuthi ekhama bhuti Thabo nabanye Buthabo isevile no serve yabo khona izinto ekuthiwa noma kumuntu wakini owenza ubugebengu mina ngikholelwa kulokho ukuthi noma kumuntu wasekhaya it's gonna be painful guysini vele ngizomgona kodwa umgona wami ngigonela ukuthi babhayike hamba kahleke uyolungiswa kahle because lento yenzile futhi ayinayo into engakhulumeka iobvious uyayivuma nawe ukuthi enzekile kwena uyabona so this karma thing must serve as that as well ukuthi serve yabo ukuze ubuhileke completely yabo awungaquit because uzothi uyaquit qhamuke uyohlangana nomunye phinda be the same thing qhabe ukushithwe impilo yakho uyozibone uyienda uzuzibulala because manje ubona kungathi kune repetition let's ahlaleni enhlungwini esikhozile hayi hlaleni siyabakhona la noshoyo hlala enhlungwini oyikhoze wena ukuze ukwazi ukuthi uyikhoze kanjani do introspection ubheke nje ukuthi obangaka abantu lento engiqale ngayiqaleni bangaka sekebakhala bathi kubhlungu lento yenzayo bani sekwakhala phambi kwakho ekhaliso wena yabo noma ngabe kuthiwa ubani ucabange enganeni ucabange kubani bani be true to yourself because if you can do that you will understand ukuthi lento kade uyenza kanjani wena yabo ukuze uphumeke uphile serve and complete the sentence kukhona into ke